Thokozani sanibonani dumelang abshini hello bakatua ke dumedisa sithandwa sami awubantwana bethongo sanibonani nonke bakwethu the importance of ukulungisa umsamo mkhulu. Why is it so important for us ukulungisa umsamo wethu? It's so important mainly because of ukulungisa umsamo ukuvula izinto zakho. Why mkhulu are you saying that? Whenever uma umsamo wakho ungcolile ayikho into elungayo. Whenever uma umsamo wakho ungcolile ayikho into ekhanyayo. Mkhulu, what are you trying to say by that? I'm telling you the truth, an honest truth of which you never believe. Umsamo ubaluleke ngendlela eyisimanga. Because of whenever umsamo wakho uvalekile ayikho into ekwazi ukuthi ingene kweni isebenze. I'm telling you something of which I'm in witness of. Uma umsamo wakini ungcolile, imali iyangena, you don't see what you're doing with it. Imali iyangena, awuboni wenzani ngayo ngoba umsamo wakho usukuva uvalekile futhi ungcolile. Umsamo akusukuthi uvalwa amadlozi. Umsamo uvalwa amathunza amnyama. Umsamo uvalwa abathakathi. Umsamo uvalwa kurikibuloyi, yithunzela, yipoko eyithunyelwa kuwena. Umsamo usensitive ngendlela yokuthi uma umsamo wakini ungcolile, whatever thing izakala iyangena, then kumoshakala yonke into. So ngikhulumela nani bakwethu ngathi kunina bonke abantu ngiyacela, uma umuntu udinga ukulungisela umsamo wakho, please come and see me Sunday 11 o'clock. Ngisebenza ngokuhlambulula amadlozi wabantu nokugeza imisamo yabo. Uma uza kumina uzogeza umsamo, please make sure that you have at least spent 3 full days without having sex. 3 full days without having sex. 3 full days without eating pork. 3 full days without having sex, I'm repeating. 3 full days without eating pork. 3 full days without going to a funeral. Ngidinga uze kimi uzohlanjulelwa umsamo wakho. Nina abafundisi, inkokheli zikamoya, bantu abathandazela abantu, please come and see me. Bengicela nizongibona bakwethu, ngizonihlambulela umsamo wenu. Umsamo ukwazi ukuthi ube right. Mkhulu, ukulungisa umsamo malini? Ukulungisa umsamo ufika nemali engange 1000 rand ukugeza umsamo wakho. Ukucelela amathonga kini it is merely 200 rand. Ukuzicelela wena it is merely 200 rand. And kunabantu abaningi esingibagezela imsamo. Within this short period of time ngigezela abantu imsamo, abantu abaningi beza babonga ngendlela eyisimanga. Abanye bethi mkhulu, you know, ever since abakithi bayashona bengingababona nasemaphupheni, kuyimanje bayafika nasemaphupheni bakhulume nami. Omunye umuntu akasebenzi namhlanje, it is mainly because of umsamo wakho. Omunye umuntu akanampumela phambili namhlanje, it is mainly because of umsamo wakho. It's not mainly because of kuyikuthi kunento evala into zakho, it is mainly because of umsamo wakho. Nidinga bakwethu ukuhlanjulelwa imisamo yenu, ngoba uma imisamo yenu ivalekile ayikho into eyolunga, ayikho into ezoba nokulunga. I don't know if ngizothi ngithini. Ayikho into ezolunga. Nidinga ukuthi imisamo yenu ihlanjululwe, ilungiswe, konke kukhanye, konke kuhambe kahle, konke kume ngomumo, konke kubonakala. Uma umsamo ume kahle, abathakathi abakwazi ukwenza nix. Hela, umthakathi akanamandla. Ezilengeza amadlozi akini amile a right. Umthakathi akenamandla. Umthakathi akenamandla. Umthakathi akanamandla phezulu kwempilo yakho. Umthakathi akanasabelo phezulu kwempilo yakho. Umthakathi akanamandla phezulu kwempilo yakho. Umthakathi akanasabelo phezulu kobomi bakho. Ngidinga ukuthi ngikuhlambulele umsamo wakho. Ukuhlambulula umsamo ufika nemali engange 1.2 ngikwenzela umsebenzi. Konke ukwazi ukuthi kukhanye, kuhambe kahle, kulunge.
konke kwazi ukuthi ukhanye kuhambe kahle kulunge. Ungafiki uzogeza umsamo uphuze utshwala. Ungafiki uzogeza umsamo usuke endodeni. Ungafiki uzogeza umsamo usuke emfazini. Laba bantu ozokuqelisa kubona, labantu bakini ozobahlambulula, angeke baze bayithathe into oyikhulumayo. Uyoshiya nje imali yakho. Uyoshiya nje imali yakho. Laba bantu angeke baze bayithathe into oyikhulumayo. Bese wena umuntu othanda ukuthi ukhonze nami, mina ngikhonza ngendlela yaseAfrika. Ngidecolonize ingqondo zabantu abamnyama. Ngikhipha abantu imimoya yabelungu. Abelungu basifaka imimoya yokuhlupheka. Basifundisa ukuthi thina kumele ukuthi sibe submissive underbone, while bona kumele bahlale bephezulu, thina sihlale sihlupheka. Abelungu bayenza ukuthi kube nama issues afana nabo mental issues, abafana nabo suicidal issues, abafana nabo depression. Abelungu bafaka negulo ebengathi zinga exist kwiAfrika. Za exista because of kushobona. Abelungu bafaka igulo efana no-COVID-19 ukuthi zi exist kushobona. Not ukuthi izinto lezi ziya exist ezinye zazo. Ezinye azi exist. Godwa rightly because of bona abelungu baziyenza lezi zinto lezi ukuthi zi exist ngendlela yabo. Akithi bankutlo rikiri. Ngidinga abantu engizokwazi ukuthi ngibalekelele, ngibakhiphe to that colonial rule, to that colonial mindset. Ngidinga abantu engizokhuleka nabo. Ngidinga abantu engizobakhulekisa. Ngidinga abantu engizobavulela izinto. Ngidinga abantu engizobayenzela ukuthi impilo zabo kube yimpilo ezingcono. Ngikhuluma nawe wena muntu osemakhaya. Wena muntu okhathazekile emoyeni. Wena muntu ongazi ukuthi impilo yakho ithini. Impilo yakho ishona ngaphi. Impilo yakho iya ngaphi. Umsamo uma ngikwenzela ngikugezela umsamo. Uma udinga indwangu ezintsha for umsamo wakho, uma umuntu ophahlayo, uma umuntu ongaphahla, geza nje umsamo wakho bese uhambe. Kodwa uma umuntu ophahlayo, wozothola nazo indwangu zomsamo. Wozothola nazo indwangu zomsamo. Indwangu zomsamo uma zinje zibiza imali engange 500. Lana ke ngikupha indwangu zomsamo la uzofika uphahlele kuzo. Lezi indwangu zomsamo uma wena udinga ukuthi ngikuthumele zona without ukuthi uze kumina, ngiyakwazi ukuthi ngikuthumele zona lezi. Kodwa ukugeza umsamo I need you ukuthi uzela. Lezi indwangu zomsamo, i-white irepresenta amathonga akini akubo mama. I-red irepresenta amathonga akini akubo baba, amadlozi akini differently. Then le blue le irepresenta isithunywa sezulu. As you can see how sky is. As understand ukuthi is baby blue, si whitish blue, sinjani njani. Lesi sirepresent inamathonga lawa sezulwini. Into enkinga ukuthi we mostly talk about indaba zamadlozi, but sishiya amathonga, of which amathonga ilaba bona abahleli nomdali. Amathonga ilaba abangazanga baphila nokuphila. Ithunya zezulu azange zaphila emhlabeni. Azange. Kodwa amadlozi aphila emhlabeni. Awona ayenza into ezirong, ayenza ini. So at some point sicela emathongeni na kuyithunya zezulu ukuthi uNkulunkulu ekwazi asilekelele. Manje le ndwango le irepresenta bona. Uma uphahla kule ndwango le, bakwethu ngifuna niyazi ukuthi umkhuluti umuntu kamoya. Nami lezi zinto lezi as I mainly interpreting these things to you, izinto nami engizitsheliwe ukuthi lena yenza so, lena yenza kanje, lena yenza kanje. Then mina ngidlulisa umlayezo towards kubani kuwena. Lezi ndwango zomsamo it is mainly 500 rand. Uma uyidinga ngiyakuthumela zona wherever you are. Wherever you are. Uma uthanda ungazithengela uzenzele. Angazi ukuthi kuyogezeka na. Angazi. Kodwa uma udinga and right thing of which ineqiniso nayi, ngoba lezi sinomkhuleko ezukhulekelwayo ngendlela kumele zenziwe ngayo ukuze impilo yomuntu ikwazi ukuthi impilo engcono. Lobo ngayo inyanga yempedi all the way from South Africa, Johannesburg, eGoli ngaphakathi. Ngisiza abantu bakwethu day and night. I need people of which bane faith.
Mina uma ungena faith awuhambi uthole inyanga zangaphandle zikuqole imali zibaleke because of mina ngidiya nabantu abane faith. Mina uma ungena themba anyenze ngisebenze nawe. I can't. It's so hard for me to work with you ungena faith ungena themba. Ke hloka hore be le tshepo ho Modimo. Ke hloka o be le tshepo ho Jehova. Ke hloka hore be le tshepo ho manyeloi. Ke hloka hore be le tshepo ho ithunya. Lo bonga nyanga MPEDI umkhulu all the way from south of Johannesburg. Shalom, Marcos.